Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bawunze bantu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho njengaye, siyabonga Nkosi ukuthi usiphe usuku olufana nalolu. Oluhle. Oluhle usuku. Ayike nginibingelele nonke ezindaweni zonke ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyafisa ke ukuthi ngiqale la ngithi bazalwane siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Lehlile izinga lama-emoji. Ngiyafisa lehle kakhulu liphele. Namhlanje ngikhiphe abantu ababili kuphela abebethumela ama-emoji. Kodwa ke indaba ama-emoji kila ngiyayithanda ukuthi phinde ngichaze. Njoba mina nginamafoni awu4 awu-admin. Kuyenzeka ivele emoji efonini yami lengisebenzisayo kanti ayiveli kwenye. Kuyenzeka ingaveli kule ngisebenzisayo, mina ngithi ama-emoji ehlile kanti awehlile avele kwamanye amafoni. Njengoba sesibezwe nabanye athi emoji angiyiboni, abantu bathi ngifake i-emoji. Bayibone emafonini abo wena uyiboni. So kunjalo nje nge-emoji, into ebuhlungu kabi lento le. Usathane nje uzosihlukanisa ngayo, kodwa ngeke siwadedele ngoba hamba nomoya wamadimoni. Yabona amakhulunywa ngento engeke iyekwe ama-emoji. Be rest assured ngeke siwayeke ngoba wamadimoni. Ngiyacela ukuthi nibatshele abantu enibafakayo ngama-emoji. Ngiyanicela nje, ngiyanxusa ke nibatshele. Khona abantu abathi bengena bethumela kimi izandla ezihlangene bebonga ukuthi bangenile. Ubona abazange bafunde lento engibathumelele yona ukuthi ama-emoji asiwasebenzise. Kodwa iphutha elikhulu umuntu ukhomba lokulethile ukuthi yena akashongo ngani kuwe ukuthi ungayisebenzisi lezi zinto. Noma niyisebenzisa nobabili kade nithumelana niyisebenzisa wanamahloni okusho igazi lalomuntu lizofunwa kuwe. Ngiyakutshela nje mina ngeke futhi ngikukhohlise. So siza abantu bangawafaka ama-emoji abalethwa wena. Ngoba kuzoba buhlungu umuntu sengimkhiphile seza kuwe. Kwenzekile kwabanye. Amncengela umuntu wamncengela omncengela. Ngavele ngenza ivideo ye-profile yakhe. Ngathi uyabona ufaka ama-emoji angakana nje obumncengela nje. Angaka ama-emoji awafakile. Ngenza ivideo ngaqeda ngase ngithi ke umuthi ngimbuyisele, ngizombuyisela. Kodwa icala lakhe elizoba elenza lama-emoji liphezulu kwakho. Wathula du, akaphindanga wabuya kimi. Ngoba phela nami angivele ngenze noma kanjani. Umsebenzi kaNkulunkulu lo. Kodwa uyabonakala phela umuntu odelelayo wafaka ngokudelela ama-emoji. Khona avela ayifake emaqeda bese phuma. Yazi uyidelela isiqalekiso lo. Ngiyadabuka nje. Ngoba uphumile akangizwa. Ayifake abese exit group. Abantu bacabanga igroup kaBaba uNsibande le. Bayobona ngosuku lokugcina sesimi phambi kwesihlalo sokwahlulela. Angidluleke, ngangithenge ngikhulume ama-emoji. Ayikenzeka kuvumba futhi ufuna nginitshele. Namhlanje ke umhla 26 yazalwa ikhaya lezwi liqeda iminyaka ewu5 golokoqo iminyaka ewu5. Ngenxa yokuba busy ama messages nje manje ako 90 something ngizowanithumela nje ako 90 something. Ngilindele kaBabushelembe ebengithi ngizonifakela yona enitshela ama-figures angenzele wona kahle kabi. Khombisa unyaka uqala ikhaya lezwi liqeda unyaka uqala, unyaka wesibili kanjalo sizosofika manje. Njengamanje bafowethu seqe kancane ku300. Sihlulekile ukufika ku10,000. Sihlulekile. Kodwa kulahlwa mbeleko ngakufelwa sisho njalo izulu. Ngicela siqhubeke ngoba ngiyafisa lenkonzo ibe kuwo lo nyaka sigubhe iminyaka emihlanu la entabeni la eRichards Bay. Nifike sizogubha iminyaka emihlanu. Simbonge uNkulunkulu. Ngiyathanda mina nifike. Yazi ukuthi ngiyathanda mina nifike. Sizombonga nje uNkulunkulu simdumise ngokuthi siqede iminyaka emihlanu kunekhaya lezwi. So ke kodwa umgomo walokho u10,000 wabantu. Manje ke ngikho ngimcela ngincenga lethana abantu. Kusho nje manje kusele abantu esinganje roughly u700 sifike ku10,000.
kushoda abantu abawu-700. Lento besingayenza ngosuku olulodwa uma wonke umuntu ongilalele manje engaletha umuntu. Ake sithi ngamabomu uhafu ka-9,000 u-4.5 bese niletha abantu abawu-4.5. Yabona singeqa ku-10,000 sesothi 14 15. Kodwa-ke kulukhuni abantu abafuna ukulalela. Kodwa ngesisho lutho-ke sengichaze kaningi ukuthi umuntu oletha abantu uyazisiza, uyazilekelela kunenqoba yezona esitshekelwayo kaJakobe chapter 5 verse 19 and 20. Kusele kuwena-ke ukuthi wenze njani ngoba umqhele wakho lo izulwini. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Soqhubeka-ke nentshumayelo. Bengithi anginitshele nje namhlanje u-26, izolo bezu-25 beqeda iminyaka emibili YouTube. Beqede 2 years. So namhlanje siqeda iminyaka ewu5 kunekhaya lezwi. Kulo nyaka siqeda iminyaka ewu15 kukhona indaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. 15 years. So siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ngendlela emangalisayo. Haya simbongeni, ayikho futhi enye indlela edlula le. Manje-ke angiphiwanga ukucula, ngabe sengiyacula. Manje mangicula la ngizoba yisolo. Asiyekeni-ke bazalwane, ake ngiguqe ngikhuleke siyezwini lenkosi uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngendlela osithanda ngayo. Sibonga Nkosi ukuqeda iminyaka emihlanu kunekhaya lezwi eselakhelwa wena. Ngaphandle kwakho Nkosi ngabe alikho, likhona ngoba wena wathanda, uthandile. Ngikhumbula umbono wazivezela wona, uvezela omunye umzalwane ukuthi ikhaya lezwi ligcwele umhlaba wonke jikelele. Siyabonga Nkosi, ligcwele umhlaba wonke, okungukuthi ikhaya lezwi akulona leli la sikhona thina sibala u-9,300, kodwa ikhaya lezwi inoma ikuphi la kushunyayelwa khona izwi lakho, ikhaya lezwi lelo. Siyakubonga Nkosi kakhulu nokuthi asinalwazi-ke noma vela khona amanye amagruphu watshalile emhlabeni wonke ayikhaya lezwi asazi, esikwaziyo ukuthi wasifela, wasithenga ngegazi lakho, wafa wavuka ngosuku lwesithathu, wanyukela ekhaya izulwini, uhlezi ngakwesokunene sikababa. Ilokho esikubongayo ukuthi uyasinxusela. Namanje-ke Nkosi banye nathi kule nkonzo ngicela ngibonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu bafowethu, siyamdumisa. Uthe umfundisi waseHammersdale, umama umkholokodo uhloniphile, uthe uMasifunza uthe anginitshela ukuthi ubaba uNsibande uzobe khonza nabo eHammersdale ngomhla ka6 kuApril. 6 April isonto ubaba uNsibande uzobe kanye nabo. So babuka ukuthi abaseduze njengoba ingekho ibranch eThekwini abathandayo, so kusehambe wayolungisa indaba yehall. Le hall esike sahlangana kuyo mangaphazami last year. So ke sizobuyela ehall ngesonto, sobe sikhonzele ehall yaseHammersdale. Ehall yaseHammersdale. Angazi ukuthi ibizwa ngani, sengikhohliwe, kodwa nje sobe silapho uNkulunkulu wethu esigcinile ngesonto. Nikhumbuleke, asimemi abefundisi bama branch ngoba kho branch ezovalwa. Angikushintshe lokho. Ayikho ibranch ezovalwa ngoba ngesonto siyakhonza everywhere. So ke angivimbi ukuthi uma kunabazalwane abaxoxile nomphathi webranch bese beyeza, angivimbi lokho, kodwa ngivimba ukuthi akho branch ezovalwa. Khona ke abaphathi abanenhlanhla abanabavangeli phansi kwabo, angazi ke hayi lokho akuyona inkinga. Makunomuntu nozoba khona ebranchini abamba inkonzo nabanye abazalwane bangeza abanye, hayi angivimbi lutho. Phela nje ngicela kungabikho ibranch evalwayo yasentabeni. So besihlanganeke eHammersdale ehholo mhla ka6 kuApril, uNkulunkulu wethu uma esigcinile. Utheke mangisho njalo, siyazi ke sonke
sonke siyazi sobe sisemkhosini. Akukho umuntu oyalapha la ilindele ukudla. Babusisela abantu baseHammersdale. Akukho umuntu oyalapha elindele ukudla. No, sisemkhosini sonke. Hayike angazi ukuthi bobathini ababamemile nje bengekho emkhosini, mhlawumbe bazoba provider noma ke bazobanikeza kona lokho kuphuzwa kuphela, angazi. Kodwa ke angithanda ukungena lapho ngoba uma imemele sisebranchini thina. Kodwa ke wasethe ngisho ukuthi mhla ka6 sizobe sise ehholo sikhonzela khona. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, sengikhulumile ke ngalokho. Ngiyadlula. Khumbula ke kusasa ekseni mhla ka27 siqala umkhosi ka 14 days. Sikhulekela ukuthi uNkulunkulu abe kanye nathi ngezinkonzo zePhasika. Sikhulekela ukuthi uNkulunkulu abagcina balondoloze ebesuke endaweni zonke abeza la. Yethemba uzokhumbula ukuthi khona amabandla okuhanjwa ngamabhasi okudina kwenzeka ingozi yebhasi kufa abazalwane. Asifuni ke kwenzeke lokho la. Hayi asifuni kwenzeke. Akho umzalwane ozofa ezala intabeni. Akho umzalwane ozofa ebuyele ekhaya emva kwePhasika. Sikhulekela lokho ukuthi uNkulunkulu avale ingozi, avale yonke into ethintana nentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa noma ethintana nekhaya lezwi. Sicela iprotection yakhe. Ilokho esikukhulekelayo. Sicela yena futhi abe khona. Abe khona angathumeli. Angathumeli. Abe khona. Baphelele icabinet yezulu. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uMoya oNgcwele babe khona la ePhasikeni lethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sigcina namhlanje ukudla. Sizophuza kuphela okuphuzwayo. Asikudla okushubile. Asiwaphuza amahewu. Asidli yogadi yogisiphi izinto ezinjalo. No. Kodwa ke ikhona idiet noma indlela yalaba abanokholo oluncane abagulayo abangafuni ukuthi bavele bathi Nkosi mina ngiyahlukana namaphilisi. Ngingena emkhosini mangifa ngizofa ngize kuwe Nkosi. Bakhona labo singakhohlwa. So ke sizoba accommodate nabo. Kodwa ngale kwalokho bazalwane, hayi sidina namhlanje ukudla koze kuphela insuku eziwu14 siqala kusasa sithi 1 soze sidle ngosuku luka 15. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Masifundeke izwi lenkosi ngokuka Matthew chapter 5 verse 4. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Babusisiwe abakhalayo. Angazi mina ukuthi siyayizwa nto kahle lento. Imkhuleko emihle ethanda uNkulunkulu egezwe ngeinyembezi. Yazi vele ugeze umkhuleko wakho ngeinyembezi. Ukhale. Ugeze umkhuleko wakho ngeinyembezi. Usho njalo uJeremiah chapter 9 mawuqala kuverse 17. Uyasimema ukuthi asigezeni imkhuleko yethu ngeinyembezi. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Jeremiah 9 verse 17 usho kanje uJehova uthi qaphelani nibize abesifazane besililo ukuba bafike nithumele kwabesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike. Basheshe basikhihle isililo ukuze amehlo ethu amululeke izinyembezi nezinkophe zethu ziphophoza amanzi. Ayibafowethu isikhathi sokukhala lesi. Isikhathi sokukhala lesi. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayaduduzwa. Simcela uNkulunkulu. Inyembezi akayifuni. Uthi lapha ekugcineni kwisambulo yosesula inyembezi mase sifike ekhaya ezulwini ngoba inyembezi akayifuni. Besikhuluma ngokutshala ngeinyembezi. Ngokutshala ngeinyembezi uvuna izinyanda zakhe ngokuthokoza. Utshala ngezinyembezi. Mahubo 126 verse 5 and 6. Abahlonyela ngezinyembezi bayakuvuna ngokuthokoza. Uhambe ekhala izinyembezi ephethe imbewu
yokuhlwanyela uyakubuya ngokuthokoza ephethe izinyanda. Hayike asiye kuvesi 11 esidine kuye izolo. Uvesi 11 wabaseKorinte besibili chapter 7. Uvesi 11 wabaseKorinte besibili chapter 7. Uthi ngokuba bhekani khona lokho kudabukiswa kwenu ngokukaNkulunkulu kwaveza kini 1 ukukhuthala okungaka. Yabona umuntu odabukile uyakhuthala elwa nokuthi ukudabuka kungam-overpower, ukudabuka kungakuhlali kuwena, uyakhuthala wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ufuna abantu bonke besizakale bafinyelele kulazini iqiniso, uyakhuthala. Inkambo yakho ikhulume. Uyuzwe uma umuntu eshonile kade ekholwa esindisiwe, uyazi ubani izinto zakhe bezenza nje seshesha, ungathi ubephuthuma isikhathi. Hayi ukukhuthala. Ubese khuthele. Kuyakhuthalwa bafowethu kaNkulunkulu. Ukhuthele yini wena? Noma uyenqena uyivila, ivila lingene ezulwini. So ke lithi ngokuba bhekani khona lokho kudabukiswa kwenu ngokukaNkulunkulu kwaveza kini 1 ukukhuthala okungaka, 2 nokuziphendulela. Yazi ukuthi abantu aba-understand ukuthi yini ukuziphendulela. Sisanda ukufunda incwadi la kaPetro echaza yona lento yokuziphendulela. Petro uqala chapter 3 siqala kuverse 14. Kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nebusisiwe ningesabi ukwesabisa kwabo, ningakhathazeki. Verse 14, verse 15. Kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi enhlizweni zenu, nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethembeli kini. Yezwa ke? Uyaziphendulela kodwa awuphenduli ngokulwa. Awuphenduli ngoba yabona khona lezi ingane uyalibeka cha uyaziphendulela umuntu obuza ithembeli kuwe. Verse 16. Kodwa kube ngubumnene nangokwesaba nibe nonembezo omuhle ukuze kuthi kulokho abanihleba ngakho bajabhiswe laba bathuka ukuhamba kwenu okuhle. Ukuziphendulela lokho. Khona abantu abathuka ukuhamba kwethu okuhle. Kodwa thina masiqhubeka sihamba kahle siyaziphendulela. Usho njalo kuPaul, lokho kuphendula. Ake ngibuyele. Ngokuba bhekani khona lokho kudabukiswa kwenu ngokaNkulunkulu kwaveza kini 1 ukukhuthala okungaka, 2 ukuziphendulela. Uziphendulela ngenkambo. Hayi ngomlomo ngoba uzokona. 3 nokuthukuthela. Athukuthela umuntu. Athukuthela umoya ongcwele kuwena. Athukuthelele ukuthi wenze kahle kakhulu ngoba bayakuthuka, ngoba bayakuzingela, kodwa ukhulume. Uthukuthela ngokuphila inkambo. Uthukuthela ngokuhamba ngobungcwele phambi kaNkulunkulu uthi ngifuna ukubakhombisa labantu. Yazi bacabanga ukuthi kuyadlalwa kaJesu. So ukudabuka kuletha lolo hlobo lokuthukuthela. Nokwesaba, umesaba uNkulunkulu, ungafuni ukona, mesaba uNkulunkulu. Ukudabuka ongokaNkulunkulu kuveza ukuthi umesaba uNkulunkulu, ungamdeleli uNkulunkulu, umhloniphe uNkulunkulu. Uyamesaba nje wena, uyamhlonipha nje wena. Kwathi ngithi uyamesaba nokufakana nama-emoji nje. Khona bawafaka uthi usumbonisile akaxolisi ake ngithi nawe uyazi ukuthi isono sisulwa ngerabha yokuxolisa. Ikhona abantu yazi ngiyadabuka mina abazosha bashela ama-emoji inguna phakade yonke uyasha ushela ukuthi wafaka i-emoji ekhaya lesi ayi azidlule. Ngitheke nokwesaba. Number 5 nokulangazela. Ukudabuka ongokaNkulunkulu kwenza ulangazele, kukufaka ube uyimoto bese uthi kugcwalisa ngopetrol, uthola umdlandla wokwenza kahle. Uthola umdlandla ulangazele ikhaya lasezulwini.
ulangazela umqhele wakho ozowuthola ngokwenza kahle. Number 6, nokushiseka, ukusha, ushiseke, ungahlaliseki. Engathi ungathola abantu batshele ngoJesu, engathi ungathola abantu bafakazele. Yini na? Isizathu esikhulu ukudabukiswa okungokaNkulunkulu. So uma usudabukile ngokaNkulunkulu kukwenza ushiseke, kukwenza ufune ukuveza ikhono lakho noNkulunkulu, ufuna ukuveza ubufakazi. 7, nokuphindisela okuhle uphindisela okubi ngokuhle. So umuntu mayekwenza into embi wena menze enhle ngoba uyaphindisela okubi ngokuhle. Asiphindisele okubi ngokubi. No, umlayo umuntu umlayelana. Kwanele ukuthi uzojezisa uNkulunkulu wakhe, hayi wena ubani wena ohlulelayo, ubani wena ojezisa abantu. Ngeke kukusiza. Thina okwethu bazalwane siphindisa okubi ngokuhle. Lathi abaseRoma 12, uma isitha sakho silambile siphukudla sidle, masomile siphuzise. Ngoba ngokwenze njalo ufumbela amalahla avutha ekhanda lazo. Yazi ukuthi siphindisa kanjani thina? Sinqoba okubi ngokuhle. Hayi okubi ngokubi. Hayi asiyenzi lonto lo, ungayenzi. Mzalwane unjani lo? Uphindiselayo, umfundisi onjani lo ophindiselayo? Owenza izinto ngoba efuna kuhlabeka abantu. Hayi asiphile thina lo. Thina sifuna ukuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Siyakulangazelela lokho. So ke nawe ngiyafisa ukulangazelela. Beku7 ukuthi nokuphindisela kukho konke. Nazibonakalisa ukuthi nemhlophe kule ndaba. Yezwa ngithi basithuka bakhuluma abakuthandayo. Thina funa sizibonakalisa ukuthi simhlophe kule ndaba ngani ngenkambo. Sizibonakalise verse 12. Ngakho nakuba ngani lobela angilobanga ngenxa yonileyo ukuba ngenxa yonileyo kodwa ukuze ukukhuthala kwenu ngenxa yethu kubonakaliswe kini phambi kaNkulunkulu. Ukukhuthala kwenu ngenxa yethu kubonakaliswe kini phambi kaNkulunkulu. Ilithini leli? Ukukhuthala kwakho ngenxa yethu. Uma sifikile noma kifikile inceke kaNkulunkulu, uyakhuthala, uyasebenza uze uNkulunkulu abone. Lisho lokho. Lithi ngakho nakuba nganilobela ngilobanga ngenxa yonileyo nokuba ngenxa yonileyo kodwa ukuze ukukhuthala kwenu ngenxa yethu kubonakaliswe kini phambi kaNkulunkulu. Khona amavila acelwe abanye, bafowethu kuze umpostoli siyacela ke kwenziwe lokhu nalokhu nalokhu. Hayi abantu babike lokhu. Ukuvila siyakhuthala bafowethu. Uthi uPaul ubonga ukuthi bakhuthele ngenxa yabo uma bezofika oPaul. Bazalwane bavuke emaqandeni, bazalwane bayakhuthala. Nokuncane okwenzile uNkulunkulu uyakubona. Lokho okuncane okwenzile uyakubona uNkulunkulu. So ke ngakho ke ukudabukisa kuya ngokaNkulunkulu kuveza ukuphenduka. Mawusuphendukile bese wenzani wena? Uyakhuthala. Ngakhumbula leli verse elilapha kumaHebheru chapter 6 elikhuluma ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akayena ongalungile odla amandla abantu. No. So khuthalani bafowethu uma kuze umsebenzi kaNkulunkulu ngalapha. MaHebheru 6 verse 10, ngokuba uNkulunkulu kasiyo ongalungile kuba khohlwa umsebenzi wenu nothando enalubonakalisa ngakulo igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Khonzani abangcwele bafowethu. Angisho baba uNtsibande noma uMntsibande kuphela, kodwa ngisho abangcwele. Angithi njengoba sihamba khona abangcwele abafikayo bephuma kwezinye indawo bezethamela inkonzo. Bakhonzeni ngoba uNkulunkulu akasuyo ongalungile ukuba khohlwa umsebenzi wakho wenzile nothando olubonakisile ngakulo igama lakhe ngoba ubakhonzile abangcwele. Nampa abasothongathi baya noma ikuphi la siyakhona.
nibaphatha kanjani? Nibaphatha kahle? Niyabakhonza? Bangaba ngcwele. uNkulunkulu akasiyo ongalungile ukuba khohle umsebenzi nothando olukhombisile abasotho ngathi. Ngenze example ngabo. Baningi abafikayo beqhamuka ezindaweni ezihlukene. Okwethu kubanikeza uthando. Nathi la njengoba kuze iPhasika nonke nini nikhonza la entabeni ngamasonto. Bonisana uthando kubazalwane abafikile. Bathandeni, nibanike idinga abazidingayo. Go out of your way. Uphume endleleni obuyihamba ngenxa yomzalwane osecelile lokho akucelile. Nimnikeze uthando. uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba khohle umsebenzi wakho nothando lwakho olubonakalisile ngenxa yegama lakhe wabakhonza abangcwele. Yayibona lento uthi ivulekile. Ngiyazile ukuthi abanye sebezothi uNsibanda ukhuluma ngaye, kukhuluma ngami. Khuluma ngani noma ubani ongcwele. So njengamanje kuze iPhasika. So thina la sine challenge yokubathanda labazalwane abezayo. Kusasa bane challenge yokusithanda masiza kubona. Babona izidingo zonke sinjani siyazithola. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sisuka kuphi Matthew chapter 5 verse 4. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayawududuzwa. Hayi lapho la sikhona. Kuvuma kwenkosi sisazoqhubeka nalesi sihloko. Hayi sisazoqhubeka khona angazi nami koze kube nini. Moya ongcwele oyaziyo. Ngiyacela ukuthandaza uJesu Kristu inkosi. Baba egameni lika Jesu ophilayo uNkulunkulu wethu siyabonga siyathobeka kakhulu ngakho konke akekho uNkulunkulu ofana nawe udumo lonke lungolwakho lukufanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Sibonga lenkonzo uNkulunkulu wethu basiza abantwana bakhe ezindaweni zonke. uJesu Kristu inkosi. Amen. Angisezosukuma ke leguqeni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu sengiyavalelisa kubona bonke senithanda ezindaweni zonke ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande uyavalelisa.